2 Kings chapter 4. So from the verse out to praise the Lord. Sesitholile amakhosi esibili chapter 4 sizofunda verse 9 siphinde sifunde verse 10. Amen. And she said to her husband, "Look now, I know that this is a holy man of God who passes by us regularly. Please let us make a small upper room on the wall, and let us put a bed for him." Praise the Lord. "And a table and a chair and a lamp stand, so it will be whenever he comes to us, he can turn in there." Praise the Lord. Ngifisa ukukhuluma ngomyalezo othi noma isihloko sami sithi the power of sacrifice, amandla omhlatshelo. Praise the Lord. Sifunda indaba la kokhuluma owesifazane ekhuluma nomkhwenyana wakhe, noticing ukuthi kunendoda njalo ehleze sibona idlula la ngasemzini wethu. So uma beyibona idlula kuze kube khona into draw attention kulo wesifazane ukuthi umuntu lo kodwa akafani nabanye abantu. Hayi ukuthi umkhwena wakhe wayengamboni edlula, kodwa lo wesifazane wakwazi ukubona ngale ukuthi this is not just an ordinary man, but umuntu kaNkulunkulu. Nisekhona now umembona elokhu edlula njalo uyathinteka emoyeni wakhe, uyabuya uzokhuluma nobaba wakwakhe. Kunomuntu ohleze edlula la, and ngiyabona ukuthi umuntu ongafani nabanye abantu. Na usekhuluma amazwi uthi kunjani ukuthi lo muntu lo sinweba umuzi wethu, siqume udonga, simakhele naye abe nendlu noma abe neroom kulo muzi wethu lo. Njalo uhleze edlula, mangimbuka ungongcwele lo muntu. He is the holy man. He is not like us. He is the holy man. Kuthi angisho nje lento ngisaqala ukuthi singabukeki ngathi siyafana nabantu, kodwa iqiniso lithi uma singayiboni thina izulu lithi malisibheka
libone ukuthi asifani nabanye abantu. Kanjalo futhi nabantu abasibukayo nabasibonayo bayabona ukuthi there is something unique ngalo siswa kade. Umuntu njenganathi, but she or he is the holy man or a woman. Akafani nabanye abantu. Uthi ungongcwele umuntu kaNkulunkulu. Kunento ebonakalayo ezuspend isikhathi noNkulunkulu. Ukuthi usumuntu kaNkulunkulu. Awusesiyi umuntu owumuntu ordinary, kodwa usumuntu kaNkulunkulu. Now uthi asimakheleni iroom siede la emzini wethu. Siqhume udonga. Sikhohle ukuthi sinani noma sinayo nemali yokuqhuma udonga. Kodwa ngoba umuntu kaNkulunkulu, let us extend our house and make a room for this man. Angazi noma ubaba walomuzi wake wathi kodwa nkosikazi uyabona yini ukuthi izinto ayihambi kahle. Sisanda kuthengela nezingane stationery. Sisanda kuqala unyaka kade sispend imali ngoDecember. Kodwa this woman had a revelation yokuthi umuntu kaNkulunkulu lo asimakhele iroom ukuthi asinalutho, but babo kwami ngiyacela, let us extend our room for this man which is a holy man of God. Tubabona ekhaya nkosikazi sinezikwelete eziningi kabi ekumele ukuthi sizenze. Lo isifazana uyama uthi but akusho ukuthi oweshuma singakhiphi. Let us make a room for this man, because this man is a holy man of God. Hayi ngisanda kuthola umsebenzi ngisaqhathanisa, kodwa uthi lo sifazane noma isimo sijalo, let us make a room for this man which is a holy man of God. Hayi anginalutho baba, futhi akukho lutho, but izwi likaNkulunkulu lithi let us make a room, let us extend kulokho esinakho. Ngoba sinomuzana nje kule malana encane esinayo, but let me remember God, because uNkulunkulu akumele ngimkhohle. This man is a holy man of God. Let us extend our house and make a room for him. Kanti lo wesifazane unesidingo. Kade zama bandla udinga umntwana kodwa umntwana akamtholi. Kanti ngokwenza kanjalo thithe inhliziyo kaNkulunkulu iyenyakaziseke isezulwini uthi kulomuntu emlazi okhumbulile ukuthi ukhona uNkulunkulu ongcwele kaIsrayeli, khona uNkulunkulu umnini mandla onke. Uthi uprofethi Elisha weGehazi uyakuthinta lo mshunemikazi, awaphi umbuza ukuthi yini ayidingayo, ngoba inhliziyo kaNkulunkulu iyathinteka when we sacrifice for him. Uma siletha imihlatshelo yethu kuNkulunkulu, izulu liyathinteka, liyaphoqeleka ukuthi libheke ezulwini emhlabeni ukuthi kukhona umuntu emhlabeni
onesidingo mhlawumbe noma engazazi ukuthi unesidingo kodwa izulu linombuzo ukuthi yini esingakwenzela yona. Kanti lo wesifazane unesidingo bangcwele sokuthi uyafisa ukuba nomntwana ethi umkhwene wakhe usegugile usemdala. Kwasho ukuthi umbuzo oqhamuka kwidoda kaNkulunkulu umprofethi uElisha awunendaba ukuthi iage yakhe ithini, awunendaba ukuthi suzame kangakanani, but lo mbuzo kungathi ubheka ukuthi yini oyenzile. Thela isimo sakho sobe sesiyaphenduleka. Now kulo wesifazane by the name of Hannah, lithi iBhayibheli what he may tell us in verse 11 in chapter 1 ka first what you call Samuel, what he ginikeza umntwana and I'll give him back to you. There is power in sacrifice. Lo sesifunde ngayo kaningi siyazi ukuthi wayeyinyumba but ngenxa ye-sacrifice kwaphoqeleka ukuthi umnyumba bakhe abuphele ngalo lolo suku. Ngizwe iphimbo elincane lithi someone was buried but today lo muntu loyo uzophenduleka. Mhlawumbe usathane bekwenze wayinyumba ezimalini zakho but namhlanje devil like it or not sizobona amandla omhlatshelo. Mhlawumbe omunye usathane bemenze wayinyumba yokuthi ngishanga ufuna umsebenzi ngeke awuthole kodwa namhlanje kuzoqaqeka isibeletho uzozalwa. Mhlawumbe omunye unenkinga ukuthi mayefunda ebhala uyafeyila mhlawumbe bekumnyumba bakho lokho kodwa today is today bangcwele yokuthi uNkulunkulu ophakeme kunezinto zonke, uNkulunkulu omkhumbula umuntu wakhe uzokhumbula namhlanje. Hayi anginedaba ukuthi udlule kwini kunento etsikimi kukhona abantu abaye through a lot kuleli isonto leli kade sikulo but namhlanje sobona amandla omhlatshelo bangcwele. Sizokhunjulwa izulu kulombuzo ovela phezulu ukuthi ufuna ngikwenzele ntoni na? Yini oyidingayo? Yini okade uyithandazela? Yini? Bekade ngisho ekuseni ngithi uSathane unamanga bengizizwa ukuthi ngiwiki ngathi uNkulunkulu uzodedela izinto zakhe namhlanje. Izulu likhona ukuzodedela izinto zalo kuloyo naloyo othi Nkosi let me extend my house for you, let me extend and make a room for you Lord. Uzokhunjulwa namhlanje, uzokhunjulwa namhlanje ngoba ube nokumkhumbula uNkulunkulu naye uzokhumbula namhlanje. Izulu lemkhumbula umuntu olikhumbulayo. Kunomunye wesifazane oyikade ngabathola abantwana lithi iBhayibheli kwathi ngolunye usuku uNkulunkulu wamambela wathumela igelosi wathi uzomthola umntwana but lo mntwana kumele ukuthi usacrifice ngeinwele zakhe angalike agunde ekhanda ngoba neagreement yokuthi ngeke ngempela uSamson agundwe ekhanda ngoba amandla akhe ahleze einweleni. iBhayibheli lithi uma uSamson esetholiwe amaFilisti esedayisile ngeinwele zakhe kudilayela, lithi iBhayibheli ngolunye usuku wathi mfana ngithathe uyongimisa eyinsikeni. Wathi mayisemile kunamazwi ashoyo
uthi, oh Lord, remember me. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamkhumbula, wanyakaza, indlu yashayeka phansi. Yingenzi ukuthi indlu ishayeke phansi, uNkulunkulu umkhumbulile ngenxa yokuthi uma wakhe wathi I'll sacrifice ngey'nwele zikamntwana wami, ngeke yenza kunde. There is power in sacrifice, bazalwane. And even our God, uNkulunkulu wethu bengcwele, uyawazi amandla e-sacrifice. Lithi iBhayibheli in the book of John 3 verse 16, uNkulunkulu wathanda kangaka izwe wanikela ngendodana yakhe, bese lithi izalwa iyodwa. It is power of sacrifice, ukuthi iloyo naloyo oyamkela ngeke saba nokubhubha, but uyoba nokuphila okuphakade. Why uyoba nokuphila okuphakade? It is the power of sacrifice. uNkulunkulu naye uNkulunkulu wasacrifice ngendodana yakhe izelwe iyodwa. There is power in sacrifice, bangcwele. There is power in sacrifice. There is power in sacrifice. Uthi kunyana wami asinwebe udonga, sakhele le ndoda nje iroom kule ndlu yethu. Umprofethi mayisayibuyisa impendulo uGehazi, umShunebikazi seshilo wathi akanamntwana, dinga indodana. Uthi by this time, ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo uyobe usunomntwana. Kuphenduleka impendulo eminyaka, thandazo eminyaka kade ithandaza. Kunezinto esizithandazelayo zingaphendulwa bangcwele, futhi size sizilele zingaphendulwa. Abathanda intaba njenganami, ungaze uye ngisho entabeni kodwa ingaphendulwa leyo nto. Eyidinga ukuthi usacrifice khona impendulo uNkulunkulu ezokunikeza yona. Uboyibheka into elokhe i-reputation empilweni yakho, njalo uhlezi ubhekana nento eyodwa. You need to sacrifice. You need to sacrifice. Because even God wabona ukuthi indlela abantu abona ngayo, no, as God I need to sacrifice. Ngiyadinga ukudedela undodana wami okuyena yedwa for me to gain uNkulunkulu. There is a guy in the Bible who's called by uAbel. Lithi iBhayibheli umnikelo wakhe uNkulunkulu wapay attention kuwe. Why? Kungenxa ukuthi wayikhipha umnikelo. Lithi iBhayibheli wawunonile, wawurich emehlweni kaNkulunkulu. So wayazi ipower ye-sacrifice. Lo munye uKain uKayini umenikela uNkulunkulu ngathi uyawuflathela umnikelo wakhe. Why? Umnikelo wakhe awumnyazisi uNkulunkulu ngoba awusiyi sacrifice. Uthatha ulokhu akubonayo ukuthi naye vele akakudingi, bese kisa kuNkulunkulu. uNkulunkulu akazange awunake lo mnikelo. uNkulunkulu unaka into eyi-sacrifice. Abona kahle ukuthi le uthe uyikhipha nolu kwakwehlike phezulu, kodwa ububheke ezulwini uthi uyambona Nkosi, anginalutho kodwa ngiyakukhumbula okugcina lokhu Baba, but I remember you Lord.
bese uba namandla mamakhaya ukuthi so remember me Lord. Awukwazi ukuba namandla ukuthi Nkosi ngikhumbule kodwa wena ungakwazi ukukhumbula inkosi. How can a Lord remember you while wena uyikhohle inkosi yamakhosi? Baba ngiphethe ngolunye usuku la ngangikhonza khona ivamise ukuthi abanye mabenikela bayamthipha uNkulunkulu. Ngiyazi ukuthi khona abadlayo basibachaba amathambo gospels baqede bangabathiphi abantu abasebenza khona. Kodwa uma wazi kahle ithiphu ayivamisile ukulingana nemali odle ngayo. So ivamise ukuthi ibe ncane kunemali oyidlile. Then why should ubaba ethi bamthipha bathatha kokuncane bamnikeze wona uNkulunkulu. Bathi kiselapho kubalekile ukuthi ngisho lento. Uthi ngisho sidle ema restaurants. Never tip umuntu ngemali engaphansi kwa 10%. Never do that. You are chasing isikalekiso. How can you eat for 500 and give umuntu 10 rand? How can you do that? Loti yasho ukuthi awazi ama principles kaNkulunkulu. So you start from 10% uye phezulu. Awazi ukukhunjulwa uNkulunkulu. Wena ungamkhumbula uNkulunkulu. Remember me. Ngoba nawe uyakwazi ukumkhumbula. Yini ankhethele yona lo wesifazane? Ubuza lo mbuzo ngokunyakaziseka. Kade ngihamba akekho osekwangicabangela. Uthi mhlawumbe kusuke ngikhathele. Ngidinga ukuresta. But lo mshunamikazi, she deserves something. When our secretary was speaking about honoring God, I said this is a confirmation. Because we need to know our God so that we can honor him. Awukwazi kumhonor or kumhonorisha uNkulunkulu ungazani naye. Because enye izinto enza ukuthi abantu bangamhonorisha uNkulunkulu abamazi ukuthi ubani lo uNkulunkulu. But those who knows their God bamphakamisa uNkulunkulu wabo. Siphile esikhathini la khona abantu bephakamisa izinto ezinye. Sinamakhono abazalwane. Kholwayo. Khona impela. Akadlile kwi-test yokuthi ake kuthiwe mhlambe emsebenzini uyaxoshwa. Awubambelana. Hawu leli cala lisukeleke leli. Bengazange bathandaze. Ingqondo yabo icabanga ngendlela yabantu, ayicabanga ngendlela kaNkulunkulu. Abanye kule ndawo babethi hayi noma ngingamshisa ilanga, noma ngalokho edlula, noma ngangawaphuza amanzi, we don't care. But lo mshunamikazi, let us extend our house and make a room. Verse 10 uzuyasho size simnika umbhede netafula ngoba abakwenzi nje benzela nje. Sayiqala le project yeyitembu. Abanye hayi ngoba u10 rand owashiwa khona labo uNkulunkulu azonyakaseka ngabo. Abathe ngiya extra mile, can't give 10 rand for the poor.
I'll give 10th, I'll give more than give. So uNkulunkulu esezulwini uzobakhumbula. Nalo wesifazane akashonga ukuthi asilaki iroom alale phansi, but uthe nombhedo ube khona, nehlalo sibe khona, netafula lokudlela libe khona, in his room, endlini yethu. Nyakazisa izulu lwesifazane, uyanyakazisa izulu. Izulu liyaphenduka libheka ngakuye. Gehazi, yini esigayethele nomshunemikazi? Angazi noma ukhona yini? God bless you. Othi ngiyawufuna lo mbuzo, ubuzwa izulu. Yini engangenzela yona kumuntu wasemlazi? But umbuzo ongaphambi kwaloyo uthi ngabe uyamcabanga yini uNkulunkulu and sacrifice for him? Because when you sacrifice for him, amazulu ayokukhumbula. Enye indoda kaNkulunkulu kwi-faith conference lapha babekhona washo into engiyazisa enhlizweni yami on Saturday. Wathi funa wenze azumfundisi adleke, akale athi mayithandaza akhumbule ngokuthi manje kunezinto zenzayo zidla umfundisi. Umfundisi mayithandaza kunabantu abahlezi la ikhanda lakhe engadingisha ukuthi ababheke phansi, because uyamazi ngokwenza ukuthi laba abalikhohlwa izulu. Izulu bacabanga kuqala before bacabange bona. There is power in sacrifice. There is power in sacrifice. And look at this. Even Lamakenge, witchcraft, they know the power of sacrifice. Awuphela unyaka bengazange ba sacrifice. Kanti ngibuka uJesus president uma kulesithi we deliver ama speech unewash la isandleni ngibona kahle ukuthi lisha shothi bewenza isacrifice. Ngisho ukuthi ngisho nabantu abangamkholwa uNkulunkulu bayazi ukuthi kunamandla esacrifice. Unento ukuthi ukuze ngithole le thende I need to sacrifice. Yabazalwane, there is power in sacrifice. Bese ubona elokhe ithola imisebenzi. Enizokusho lokho. Aphinde adlula abantu abathandazayo, bethandaza njalo, bekhonza uJesu. Kodwa ayithola ithende bangayithola. Yini inkinga? They don't know the power of sacrifice. Into enyakazisayo ethi ukuthi bampheke laba bawakhiphayo, bampheka ngoba lo eyakhe yaba ne-sacrifice. Avuka umuntu athandaza, afafaza igazi likaJesu, athi njengoba ngihamba manje ngifafaza igazi likaJesu lapha kulela office engiyakulona, ngifika igazi likaJesu lingilindile, but angaphazi. Uthathe kahle wakhohlwa i-sacrifice. Fika abantu bathema bakhuluma banuka phu impepho. Let me be direct. Kuyona leyo mpepho khona nesikhukhukazi esimhlophe. Sacrifice. And you think you'll complete. No muntu who knows the power of sacrifice. Wena uyazi kodwa ungayenzi, you won't survive. Kushiyana ukwenza la evangelini, akushiyani ukwazi la evangelini. Ungazi
Ungazi komthandazo, but if you don't pray, you won't see the power of prayer. Ungazi komnikelo, kodwa manganikeli, you won't see the power of giving. Ungazi ngepower yokusebenza ebandleni, kodwa uma ungasebenzi ngeke uzu, because kukhona abasebenzayo bayabuka bathola imisebenzi bengayi-applyelanga, bayabuka inamandla lento yokuseva but abasevi, so ngeke bawabona amandla okuseva. Kushiyana ukwenza, not ukwazi. As I love my wife, angimthandela ukuthi angithande, ngimthandela ukuthi ngenze principle as the husband to love her wife. Khona izulu lizobheka ngakimi. Nisekhona ukwenza okushiyanayo, mawenza inkazimulo yakuphakamisa, phakamisa, phakamisa. Yini esikayenzela lo mshunumikazi? Yini esikayenzeka lo ntombazanyana? Ya akanawo matric, usemdala. Ngenxa yokwazi power ye sacrifice, izulu livele lu create umsebenzi ukade ungekho. Yangithinta le ebixoxa umngane wami umpostoli uMlambo, uthi kune friend yakhe yase Nigeria ya sacrifice ngesikhathi sayo sokuthi izothandaza. But mayixoxana lento noma isho lento beyisho ine power of prayer, but I saw it was a secret, kwaba ne sacrifice esikhathi. So this guy too, ya apply umsebenzi, but before you apply uNkulunkulu wakhuluma naye ukuthi umsebenzi wakho khona usendaweni yokuthi ya apply. May apply yafica abantu begcwele, ayikho yodwa kwe interview. Thiwa kanti noka umuntu oqashayo lapha ni Sulman, thiwa lavele laphuma behlezi lathi angithi eNigeria, umama ukangibuza cha uzophenduleka manje, eNigeria lela lizwe lihlukene phakathi, kukhona lezi ze Boko Haram, kukhona lezi ezama Christian who believe in Jesus. Nigeria is divided into two. Tsala phuma le Sulman lathi bakhona yini, or I claim it. Ayithi abantu abasindisiwe they declare, they claim. Tsha vele washo lo ngesibindi wathi yes ngikhona lo msebenzi lo wami. Salahleka le Sulman lathi khohlwa ayisebenzi, ayiclaim it la. Tsha zama interview bamdecline lo bhodi o sacrifice isikhathi sakhe sokuthandaza. uNkulunkulu wamtshena ukuthi umsebenzi wakho lo. Banikeza omunye mama makhaya, bamqasha wasebenza. Hamba lo bhodi aphindele emuva wakhala wathi uNkulunkulu lo yamsebenzi owakho. uNkulunkulu uyama entweni ayikhulumile. Thatha uNkulunkulu vuka gqoke uye emsebenzini yongena eoffice. Thayavuka le ndoda yagqoka yaqonda ngqo eoffice. Mayifika lapha kanizofika leSulman lithi ngitheni kuwe, awunawo umsebenzi la, ngiqasha omunye umuntu, phuma uhambe. Thawa phuma ubhlungu inhliziyo lo bhodi wahamba. Thawa uthema ithandaza wathi uNkulunkulu kuye, angipromote into engizoyisho la, ungabe usufuna ukuyenza ngoba uzolimala. Wavele wathi uNkulunkulu kuye, kwakusho uNkulunkulu ungayi esontweni ngesonto,
hamba uye lapha ya la ngithe khona usebenza khona kuthiwa kusetshenzwa on Sunday wavuka lo bhuti waya khona mayefika khona kukhuluma uNkulunkulu wafica security lathi security ngilambile mfowethu ngicela ungibhekele la ngiyabuya ngisawuthenga ukudla thuthe sahambile macela kanti kuzoqhamuka imoto kanti kuzofona umphathi ophesheya walenkampani wathi lalela kunento ebalekile manje ekumele ukuthi yenzeke lapha ya emsebenzini it was Sunday thoma iphuma lo bhuti usehlezi manje sangweni wabona ngemoto umphathi lo othengaza amqashi igijima ngenye indlela thoma indlela egijima ngayo kwakubona there is something wrong vula igate angithalekhi security waqede walivala kanti lo baba oyisulumani ubejaho wayigebengu zifuna ukumphuca imoto kumbamba inkonzi wabuza lo wathi where is my garden ulokhuzana security wathi hayi kukhona mina la ufike ngesikhathi esiright nami ngisesikhathini right sokusebenza ngisebenzele ngibaphelele security wathi lo ngenxa yokuthi uNkulunkulu wakho usafe umsebenzi wami ngiyaphoqeleka ukuqasha wa sacrifice isikhathi sokuthandaza walalela uNkulunkulu wathi hamba uye lapha ya ungayi enkonzweni just sacrifice wathi because uNkulunkulu wakho sengiyaqasha wathi angazi ngizokwenza njani I must create a new poster or I must fire lo kade sengimqashile just let don't fire anyone create a new poster so when we sacrifice bazalwane izulu libheka ngakithi there is power in sacrifice there is power bazalwane in sacrifice kuyadinga kwesinye isikhathi hlahla uyibuza what can I do for uNkulunkulu futhi ezodabula la inhliziyo yami I was telling my wife izolo ngithi you know we are in need of money but this family is also in need of money let us give them singayithathi le mali and I'm expecting God ngoba manje isacrifice uyenza la unesidingo khona sacrifice ike leyo awenzi ngoba izinto zikhambela kahle bese uthi ngiyenza ngoba Nkosi kuningi that is not the sacrifice but you sacrifice ngesikhathi esisidingo empilweni yakho and you see the power of sacrifice ukusacrifice kucabanga omunye umuntu unezinto ekumele ukuthi uyicabange but ukucabanga omunye umuntu cha inkosi uyena odingayo sokuthumela i-email ethi remember me Lord pheka ngakimi uNkulunkulu ngenzele something uNkulunkulu yini esingayenzela lo mshumi nemikazi yini esingayenzela lo mshumi nemikazi yini thabula inhliziyo bona ukuthi by the way there is a bishop wayumngane wami kade ngamgcina uthi asikho isikhathi esiright sokunikela unikela noma ubone ukuthi izinto
azihambi ngendlela ofuna ihambe ngayo. Sacrifice yaninyakazisa izulu, yaninyakazisa izulu. Njengoba kade ngisho naye uNkulunkulu wa-sacrifice ngendodana yakhe izelwe iyodwa, wathi angikwazi ukubayekela babhubhe kangaka abantu bami, let me sacrifice. Ngami nguNkulunkulu ngiyobethelwa esiphambanweni, ngiyobulawa. But look at the power of sacrifice. Look how many we are, and tell me bangaka abantu abahlangene badumisa uNkulunkulu namhlanje. Ngabe labantu uNkulunkulu azange abazuza, but because of sacrifice uNkulunkulu wagaina kakhulu. That is why even ntambama namanje khona umuntu osindiswayo, nantambama khona ozobesindiswa, nakusasa khona ozobesindiswa. It is the power of sacrifice. Wayibona uNkulunkulu lento imfihlo ikwi-sacrifice. Ayikho ebuhlungwini bokuthi abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi, but ilele kwi-sacrifice. Osayusho njalo, I think it's chapter 6 verse 4 verse 6. Uthi my people perish ngenxa ye lack of knowledge. Bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Wayibona lento uNkulunkulu ayikho ekudabukiseni, but now idinga isacrifice. Ayikho ebuhlungwini kade ngizama lento ayenzeke, but let me sacrifice and see ukuthi lento engiziyenza ke. There is power in sacrifice, bazalwane. There is power in sacrifice. There is power in sacrifice. There is power in sacrifice. Ngempela boyipheka lento njengoba kade ngisho kuthi even labo abakhonza witchcraft bawubheka ukuthi ngisho sebefuna ukuphakama basacrifice kakhulu. So uma ufuna uNkulunkulu akuphakamise kumele ukuthi unyuse kwi-sacrifice and expect ukuphakamisa uNkulunkulu. We have a daughter called by Aphumelele. Ayikho into ayithanda njengamagame beside uNonka. Thanda ama-games. Useze wafaka umama kuma-games. Oba ngisho manje sihlezi sodwa ngekho apho umama umbone esedlala ama-games. Apho ungifundisile le game le. Ngiyaphi nale story? There is something powerful I share. Uthi umama lama game engiwafundiswa apho kunento engiyibuka engiyifundayo kuona. Uma sekumele udlulele kwesinye isigaba o11 akudluleki kalula, yastruglisha. Uthi ngisho nawe wapho mayisefuna ukudlula mama ungenzele mabehluleka bayiduba ifoni bayiyeke. Uthi into engiyibonayo make sadlula suke sesistruglishile. Usethi sekuyabona empilweni awukwazi ka kwesinye isigaba ungazange ustrugglisha. Kana ngustrugglisha kakhulu ngenxa usuzodlulela kwesinye isigaba. Awukwazi ukudlulela kwesinye isigaba ungazange ubuze ubuhlungu. So iyafana lento ne-sacrifice ukuthi kudabuke enhlizweni khona uzodlulela kwesinye isigaba. There is power in sacrifice. Abanye bangafuna ama-promotion emsebenzini angagamuki mbuzo ukuthi suke wa-sacrifice yini emva kokuthandaza, because there is power
power in sacrifice. Sinyakazisa inhliziyo ma sacrifice kaNkulunkulu. uNkulunkulu Abraham thatha indodana yakho yodwa. I think it's Genesis 22. Hamba uyenza umhlatshelo. This guy khuluma amazwi powerful. Mase beyokwenza umhlatshelo. One uthi siyahamba siyabuya. Kuyidodana kodwa ebo mhlatshelo but uthi siyabuya. Umuke wanquma ngomhlatshelo unamandla okukhuluma izinto eziphambene nesimo. Shuthi sacrifice iyakwazi ukuguqula umqondo kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthe uyinyumbuwana but ngenxa yokuthi athi I'll sacrifice my son kuwe. uNkulunkulu esezulwini hayi lo wesifazane angikwazi kumgcina enyumba. Ngiyamvula namhlanje there's power in sacrifice. Ngenxa yokuthi uAbraham uyavuma uthi hayi Lord I'll do it. I'll give my son. Ngimthanda kuwe. But today ngizomnikela babushosi. uNkulunkulu esezulwini uma sewubasile umlilo esethi uyamhlaba uNkulunkulu wakhumbula. Uvumile ukusacrifice. Abraham ngenxa yokuthi uvumile ukusacrifice. Bangaka abantu abakholwayo kodwa bathi Nkosi I can do anything for you. Akuthi sithi sinamandla okwenza konke kodwa sihluleke ukusacrifice. Singaka sacrifice singabaqamba imanga uma sithi sinamandla okwenza konke. Ngoba sikuyo sacrifice uba weak umuntu abe nento ethi hawu ngizosala nani. Kanti umuntu ngempela unamandla okwenza konke uthi hayi ngasacrifice. Uma kufika umbuzo othi ngizosala nani, ngizosala noNkulunkulu, ngizosala noJesu, ngizosala noMoya Ingcwele, ngizosala nezingelosi ngoba uthemba uNkulunkulu. There's power in sacrifice. Asikakuvumeli ukuswela. Sinamandla okusacrifice. Isacrifice eyabantu abo osengikhathele phila kulesi simo. Lo mshulumikazi kokutophela wayesekhathele ungabi namntwana. And she decided to sacrifice. Let us extend our house and make a room for this man. He is the holy man. Phila with generation empi. Engahlonipha amadoda kaNkulunkulu. Busiseke umuntu abusiseke. Aphinde abusiseke ngisho nawe ukugosipha. Thelibeka libeke naye. Generation empi. Phendula uNkulunkulu. Cela advice isiluleko kodwa ebese ithathile decision. Generation empi. Bona ungathi umluleka ubona usenze enye into ubona usikade seyithathile decision. Generation empi esiphila kuyo. Uyoze sekhala. Ay. Yini uphambana nezwi. But this is a holy man of God. In verse 9. Muntu kaNkulunkulu ongcwele lo. Asikwazi ukuphikisana nento ayishoyo because umuntu kaNkulunkulu. Abanye siyababusisa. Receive umsebenzi wakho. Aphume athi awumfundisi. Uthi ngizodlana bekufanele ngabe uphikisana nesibusiso. Kufanele ngabe uyayikholwa into ethi umsebenzi uzowuthola kodwa uphikisana namazwi. Bona ngokuthi abe noNkulunkulu bakhe. Thola ukuthi unezinto ayithembile. Fana nalowesifazane oyisenomophi isikhathi eside. iBhayibheli lithi wayenezinto ayithembile. She went to witch doctors but umopha ukazi wanqamuka. But she never stopped
to go to witch doctors. She went there for 12 years. Umuntu ekwazi ukugidagida entweni engamsizi. Hamba iminyaka themba intambo nje. Azi kahle ukuthi for 30 years ephila beyisebenzisa kuba ikaze zimsiza. They're still swimming in a spirit of poverty, but still usayigqokile lento ayigqokile. Up until lo wesifazana decide, let me burn. Ngoba ziyashisa izinto bancane. Next week I think I'll be teaching a message ethi keep the fire burning kwi altar kaNkulunkulu. Mawuyibona lethu uthi ayisebenzeni shise. Because ngiyahlukana nalezi zinto. Nginamathela kuwe. Paul says sacrifice nangemzimba yenu. Bangaka abantu abathwama umzimba ngosacrifice kuwe uNkulunkulu. Siphile isikhathini la khona bethe abantu uNkulunkulu siza umoya kayisiza inyama. No, we need to sacrifice as a polish. Nikelani imizimba yenu niyenze imhlatshelo. So we even sacrifice ngemizimba yethu kuNkulunkulu. There is power in sacrifice bangcane. There is power in sacrifice. Ngana kuyibona yenzi kahle esikoleni. Sacrifice. Sacrifice. Oh Lord, this is my sacrifice. Ayikho into engiyazi sanjana into yenziwa makantanda uma unoka. She took an envelope kuleli sonto leli sikhonza kulo. Wayifaka imali sengodla ethwawe yana. Waqakeka. Wangayithinti envelope. Elokho ephathisile. Wabhekana nezimo wangayithinti envelope. Ngathi really she went ngizolisho lesonto bangiyalithanda to Assemblies of God. Wasithola kahle isifundiso sokwesaba uNkulunkulu. Ngizama ukuthini na abanye uthe sedecide ukuthi umnikelo kaNkulunkulu lo athi hayi Nkosi uyasibona isimo engibhekene naso. How can, let me say this as the testimony. Untando kuthiwa ube nenkinga esikoleni. Ngoba ungithusile ukuthi she's 21 years old. Angazi uma ngisho like ngazi iqashana kodwa manje yabo angazi ukuthi iqinisa ngana lento. But uno distinction about two today. Who knows, maybe ili sacrifice. Athuma waka angithinti ekaNkulunkulu. Angithinti ekaNkulunkulu. She has two distinctions. Ezinye ingane eyiphase from grade 1 to grade 12 zaphinde zaphasa ku grade 12 azinabo distinction. But ngenxa yepower yokuthi ngiyamazi umhlengi wami okwakho kwakhe angikuthinti. uNkulunkulu usuke kutesta mawuhlezi nemali yakhe. That's why last week ngasho athi ngiyayifuna ngisho ukuthi ngiyayicela. Because it was a test. uNkulunkulu usefuna ukubona ukuthi uyakwazi ukugcina into yakhe. ekaNkulunkulu yeke uthi wena uyazi. Ngeke ungifake kulesimo esinesidingo semali. Kukhona imali yakho la endlini. Uyiveze emthandazweni. Uthi ngiphethe envelope enginamandla ukuyivula. Kodwa ngeke ivule ngumama ekhaya. Because this is my sacrifice. I'll wait for Sunday. Or I rather call the sacrifice. Ngeke yini yalandeka le mali. Because we has sacrifice yakho le. Ngithini na into kaNkulunkulu. Masike sanquma sathe kaNkulunkulu ekaNkulunkulu.
asangeni kuye. Makawathi lelidugu elikaNkulunkulu. Makunesidingo sedugu liyeke elikaNkulunkulu. Akalethe uma letha idugu elizodinga ukusetshenziswa. Wena okwakho usubunikezile, akalethe elinye ke. Tshane unikelile nawe uNkulunkulu. And we see abantu basindiswa usuku nosuku. We see the power of sacrifice. How can I sacrifice and not see the power of sacrifice? Should we sacrifice? Kukhona multiplication. Izinto ziyaphinda ababushosi. Like kukhona sacrifice ziyanciphiswa izinto. Nikizwa hle bangcwele. Where there is no sacrifice ziyancishiswa nhlaka. Because awukhumbula uNkulunkulu. Kumele yena akhumbule. There is power in sacrifice. Sengivala enye into. Sacrifice njoba ngikhuluma ngalo wesifazana ngalinganisa noHana ababe yinyumba. To be inyumba, it's an error. Sacrifice can clear an error. Ngizwa kahle. Why you see uthi no lenzo error. Ama mistake lawo engamele enzeke kumzalwane. I'm giving you a tip today how to clear, because the computer in a button lika clear makune error. Praise the Lord. So now we clear the error, the sacrifice. Esigabazalwane. Mawuzalwane funa ngihleze kuduma into ethi yini engayenzela uNkulunkulu. My son said something, I just remembered him. Ngathi ngilapha. You know, we are looking for a new mixer. So ngambuza ke, ngibuza yena. And then wathi, "Hey baba yabiza lawo ma mixer lawo." And then sami sawabuka impela hayi, mhlawumbe ayiqinisile ngazi. Kodwa siwabukile wona imali. And then in my heart, in my spirit, I said, Lord, if you can bless me with money, I can buy this. The second, because umuntu ohamba noNkulunkulu uhleze ecabanga uNkulunkulu. If you can give me this, I'll give it back to you. There is a teaching. Njalo mahlangene kweshumi la ibandleni. The question is, why sangeniso kweshumi? We don't know the power of sacrifice. Abafakazayo. I said this in the emotweni ngolunsuku kuleli sonto futhi. Nombe ngisho samoya ngathi, you know kunabantu aba apply imizi. Ngathi bengisho izolo. Be qualifier. Macele benemali right. But system ithi decline. Bengekho ITC. Labathe maxoxela ngithi bathi osophi beka ITC ama dealer approver. It is the power of sacrifice. It clears an error. Makoni error sacrifice iyayiclearisha. Why uthola izinto ongayideserve. Kodwa ngenxa ye sacrifice uNkulunkulu uyakunikeza. There is power in sacrifice. Abangilalela emakhaya bayasho bathi uqinisile umfundisi. Izinto zethu ziyalunga njalo masenza lezi zinto zethu. Sihlulwa yini phothina singabazalwane to sacrifice and see uNkulunkulu izinto azozenza. Sihlulwa abantu abangakholwa mngoni. They are able to sacrifice. Tina we are not, no. I'm not too sure whether
inalezi zinto lezo zelo angazi nginayo but ngangibuka ama video alaphana lapha eEastern Cape ngabona think inkomo but I saw something and then I said hey bajabulile bazibathenga uyabo praise the Lord so ngizama ukusho ukuthi abanye abantu bahamba bayothenga inkomo ngo-18,000 benze lezi zinto zabo ezamasiko abo lezi zobumnyama bona ngibazona lo ngithi anginazo because I don't know praise the Lord now bakwenza lokho belindele yabo kunento ekuyenzeka sengiyavala ngempela manje and then ngathi hey labantu laba banemfihlo ne abazaziyo zabo kwenye indawo bekufanele kube nomsebenzi mangizwe lemsebenzi le yobumnyama ngaleyo date angazi ukuthi kwahlehla ba decide ukuthi benze sacrifice for ukuthi sebe yawuhlehlisa umsebenzi lo ababezowenza ngathi hey these ones ba serious abadlali uzalwana uthatha i-envelope nikizwa ka 1,000 rand angabuye nanokuthi 100 rand wamnkosi ukuzoshweleza le envelope ngisayigcinile ngize ngulethe 100 rand u1000 ngizama ukuveza they are serious labantu abangakholwa ba serious kabi there is power in sacrifice by this time of the year uzobe wena phethe ngesandla ndodana wakho nonka the spiritual one yeah ngazi yophuma uyozama this is a prophecy from the prophet which is my prophet and I honor him. I was telling abazalwane ekuseni ukuthi you must honor your prophet, so let me honor him. No, I've never said anything. I've never said anything. So there is power in sacrifice. There is power in sacrifice. Ngimemezela impendulo nokuphenduleka kulabo who are willing to sacrifice, who says God first, mina bese ngiyalandela. There is power in sacrifice. Because before ngithenge lento kodwa wena nje uNkulunkulu bengake ngikukhumbule. There is power in sacrifice. There is power in sacrifice. Ngingamenzelana uma mvezi because inhliziyo ithintekile kaMprophet. Hambe umbuza yini ayidingayo. Niyeza izwi lesiprophet. Wathi ngalesikhathi ngizobusona umntwana. Nami ngikhuluma lelizwi kuwe. Let the Lord answers your prayer in the name of Jesus. Let the Lord answers your prayer. There is power in sacrifice. I saw umzukulu useshintshe kabili. Ngathi onzo ingane zabo ishintsha kabili ezethu zifike esontweni zizeyigoduka zifanele. Just make an example. He's not working, but the way are busy ngakhona. Busy unzo kwesabazalwane. He knows the power of sacrifice. He knows bazalwane. Power in sacrifice. Yes. And I release amazwi. Njalo mangithandaza phezu kwempilo yakhe.